Igama ngubhaka isibongo wakanzamba bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta upha kudakwe yini ingcwele ebhuqabhuqa imizi abafokazana ngothole lodwa labetshise thuluza ngihambi nalo ngilifice ensimini qama uxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedanga abaningi unogwadubhadwa ayikhulule ngumfoka amakhanda khanda ngindlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana dame ningasho ubusika nehlobo ngcwele ngaphuphi inyoni ziphupha mihla namalanga mthombo ogelezayo bonakala ukuthi amanzi aqhamuka kuphi kubonakala lapho ephuma khona ngathini mina bathini bona kunjani makunje wena onyanyayo fokofo ngeke ngize ngizwe ngempatha mina soze ngayikhuluma into engeke iziyenzeke noma yini ngisho isuke izokwenzeka Ningizimu Afrika lapho nikhona nabaphesheya isikhathi manje esokuthi ake nihlale phansi nike niphinde ningibheke kahle ukuthi ezintweni elokho ngaqala ngikhuluma engangithi izokwenzeka ningitshele yodwa engakazi iziyenzeke zonke izinto ngiqala ngikhuluma engangithi izokwenzeka zonke zenzeka zonke into engangiyikhuluma ngifika ngithi igubhu ayisebenzi liyanto ngoba ngishabanikazi bazo igubhu zayingabasebenzeli futhi azibasebenzeli ngoba azisebenzi ingakho ubabona abantu ngaze ngabatshela abantu ngathi lento yesigubhu yayisebenza ngokuthi umuntu atshele wena ukuthi lento izokukhuphula umnotho bese wena uthatha imali uyamnika bese uthatha lento uzokwenza imali ngoba wena uthenge lento ngasho ngathi asikho isigubhu esikwazi ukuthatha imali silethe imali ngase ngathi othi unasi isigubhu akaveza isandla athi king nginaso mina esikwazi ukuletha imali akuzange kuvele ngisho yedwa umuntu ngasho futhi ngathi bengabe uthi uyahlola ayikho lento yokuthi ukwazi ukubona amagama abantu ubiza amagama ukuthi wawuzwana nomngane kwakuthiwa usibongile wakuthakatha ngathi ngokwasemazulwini amagama awashiwo makuhlolwa because amagama igama lomuntu into ophiwa yona emhlabeni kanti bengabe uhlola kusuke kulandelwa iphunga kulandelwa nomoya ukuthi imuphi lo moya olwayo ulwelani lo moya umoya ke usuke usumoya umoya wodwa uyakwazi ukusebenzisa imizimba eyahlukahlukene ukufeza inhloso zayo uyakwazi ukuthi uthandane nendoda niqabane engathi niqabana mase ngingena umoya olwayo mase uyaqhatha nendoda yakho ngifuna uzwe kahle lento yomoya isebenza kanjani ngoba abantu abaningi aba understand uyathandana nendoda yakho mase ngingena umoya olwayo kungenzeka ukuthi umoya olwayo ongenile mhlambe intombi yendoda lechitha nayo iyalwa isebenzisa imithi kungenzeka futhi ukuthi idalwa zakho ezafa zingakufiseli into enhle zilwa nalendoda kuyenzeka futhi nihlukane nomuntu kanti idalwa zakho ziyambona umuntu wakho ukuthi he or she is not good for you bese ziyamphusha away uma kuukuthi nihlukana nomuntu wakho ngoba khona umoya osebenza ngobumnyama oqhatha nalo muntu wakho nixabane nize nivalane uthi bengabuye ukhuluma empephweni noma ukhuluma enyangeni imbumbulu once walibiza igama lomuntu wathi ngilwa nobani already kunezidalwa ezilwelayo nomuntu obusuthe uyalwa na so ngokuthi lo muntu wena uyalwa naye nigcina nihlukeneke abanye bahlukana baze bayisane enkantolo abanye bahlukana baze bacikelane phansi abanye bahlukana baze bashayana abanye futhi baze babulalana ingoba khona umoya onjani olwayo uma senihlukene ngokuba umoya olwayo mase unihlukanisile uyaqhubeka uhlale angazi noma nizongizwa nibafethu umoya okade ulwa nani unihlukanisa uyaqhubeka uhlale uyabona embhedeni mase nikwazi nithi niyathandana kodwa senikwazi ungakhulumisani niyolala usekwazi omunye ukulala bhekele nomunye alala bhekele usekwazi omunye ukushintsha ikamelo ayolala kulela kamelo lezingane omunye leya la kunina khona umoya olwayo onihlukanisayo and zonke izinto zizoshona phansi noma ningahlukana ke nalomuntu lo moya olwayo awusaphuma ukuhamba uzoqhubeka uhlale lendlini
Uma uthi uthola enye indoda, lo molwayo uzophinda wenze same thing leyo ndoda, uphinde umxabanise futhi nayo. Uthi uthola enye intombi, lo moya okuhlukanise naloya uzophinda futhi ukuxabanisa le ntombi, niphinde nixabane futhi, phinde kusuka umsindo futhi, niphinde nihlukane. Uphinde uthi uthola omunye, yini manje umoya olwayo uyaqhubeka uyalwa. So, ngifuna ukuthi ke la, njengoba ngangichaza ngithi izigubhu into engasebenzi, ayikakazi isebenze. Umehluko kwakushawa abantu ngepsychology. Ukuthi lethi imali ithatha lento ngoba lento izokwenza ucebe, kodwa deep down uyazi lo muntu ukuthi naye akacebile. Udependele kule mali. Uyazi lo muntu ukuthi deep down akakwazi ukuhlola. Udependele ukuthi mawuthi akahlole uzothini kwena, uzothi ushawa umsamo, idlozi lakho lithukuthele, idlozi lakho liyalo. Yebafethu, ake ngitshele something engingayazi. Uyabona, out of 100%, maybe it's about 10% abantu abashawa amadlozi abo. Idlozi lakho akulona elishaya wena. Wena ushawa idlozi la next person. Uma ngabe umuntu uxabana nomkakho, noma uxabana nomngani wakho, noma uxabana nengane yakho, idlozi lomngakho ilona elizoshaya wena ngoba niyaxabana lendlini. Ushawa idlozi lomngakho haye nakho. Haye nakho. Uma uxabana nomngani wakho, uzoshawa idlozi lomngani wakho. Ilona elingenandaba nawe, lizokushaya. Mhlambe likwazi ukulwa kangcono kunelakho. Uma ngabe uxabana nomuntu emsebenzini, uzoshawa idlozi lalowo muntu osemsebenzini, awushawa mfethu idlozi lakho. Uma ngabe uginqika nemoto, akulona idlozi lakho eliginqe nemoto. Idlozi lezitha zakho eliginqe nemoto. Bengabe ungafuni ukungizwa fusak. Hawu, akulona idlozi lakho. Idlozi lakho lithembele kuwena ukuthi nawe uzolenza umuntu ebantwini. Idlozi lakho lithembele kuwena ukuthi uzovusa lo muzi. Idlozi lakho lithembele kuwena ukuthi uzozinakekela izingane zakho nezingane zakwenu. Alikwazi ukuthatha idlozi lakho. Into ezokuthatha idlozi labathakathi nemimoya emibi yabathakathi iyona ezokunquma. Manje umuntu athatha imali athenga imbuzi yokugcina. Athi ngiyacela Dlozi lami ngiziyile kuthiwa niyalwa. No. Idlozi lakho mfethu liyakulwela already. That is why uphila. Liyakulwela. Into wena ongayenza, ungathola umakhanda oil. Bese wenzani ngomakhanda oil? Ubonga idlozi lakho ukuthi likulwele kwaze kwabala. Umakhanda oil awuqhubeka usupport idlozi lakho ukunqoba izimpi zakho. Umakhanda oil wona osuzohamba uyekolwa ngisho izimpi zakhe ezicayi. Idlozi lakho lona lizohamba liyokuphantela imali. Ngoba umsebenzi wedlozi lakho wenzani? Ukukubusisa, ukukunika ingcebo. Kodwa uma kukhona izinto ezilwa nawe, zimaka idlozi lakho ukuthi lingakwazi ukwenza uphumelele. Bese lisebenza kanzima idlozi lakho lithi liyafika ngamaphupho namaphupho understand. Kanti umakhanda oil wenzani? Ulwa nalezi izilwane, ulwa nalabathakathi, ulwa nalabantu abakuvalile ukuthi abamusa ukuphazamisa idlozi lakho. Bese umakhanda oil ulekelela idlozi lakho ukuthi wena uphumelele. Yingakho mina ingekho into engiyoyisho kuthiwa yenzakalanga. Angazi noma usakhumbula yini ngithi igubhu into engekho leyo. Baphi namhlanje abantu ababekade bethi banegubhu ecebisanayo? Azibacebisi ngani pho namhlanje? Azibalandeli ngani imali? Ingoba beceba ngemali yakho. Uma ungalifuni iqiniso foko mfethu ngeke ngize ngizwe inhlobo ngempatha. Uyakhumbula ngikhuluma ngomfana owayekade ethi kududula abantu bokufika ngathi angingakhohliswa ama South Africans umuntu asho into abantu abafuna ukuyizwa. Vele abantu bokufika bafethu somewhere somehow kunama opportunities of course abawa hijackile engabe nziwa abantu abamnyama. I mean abantu base South Africa, I mean we are all black by the way. Engabe nziwa abantu South Africa laba bafika bawa hijacka lawo ma opportunities. Kodwa ngokuthi uhijackwe ama opportunities engaba awabantu base South Africa, musa ke wena osuthola iplatform ukutshela abantu into abafuna ukuyizwa kodwa ngeke iziyenzeke.
alikho ilanga kuthiwa ama foreigners aduduliwe ahambeni ngakusho lokho. Uma ngabe mfethu ukade ungekho ngikhuluma ngendaba ekade izoba khona eMoses Mabhida kuthi kuyinyanga ihlangene kuzoba nama award la khona kuzokhethwa indlondlo zihlakene zonke ziveza amakhanjana kuma poster ngathi ngeke iziyenzeke leyo nto awukho umcimbi ozoba seMoses Mabhida nangampela ubanga khona. Uma ngabe kwakade ungekho mfethu ngisho ngithi iqala lika Senzo Meyiwa involve elithi uKelly Khumalo ngithi uKelly Khumalo ngeke azaboshwe namhlanje kabushiwe ngasho futhi ngathi laba bathathiwe abanacala ngasho kodwa futhi ukuthi uKelly Khumalo ngeke azaboshwe ngase ngiyachaza kancane ukuthi yindaba engeke azaboshwe ila ngasho khona ngathi inkinga ispirit sika Senzo singale ngakubona ispirit sika Senzo Meyiwa singale ngakaKhumalo mangabe sihamba nabo Kelly sizwelana no Kelly ngayicacisa ngokakamoya leyo nto. Uma ngabe ungayikhumbuli leyo nto mfethu sorry ngaphinde ngasho ngathi ubaba uJacob Zuma unamandla amakhulu kakhulu and awakamoya uhambisana nama spirit amaqabanalana akulula umthathe udlale ngaye ngoba iSouth Africa ngenzeka noma yini zaqala zaba khona izibhelu ngaphinda futhi ngasho for the first time ngikhuluma ngento ekade ithinta indaba yonyazi nabantu abedlala ngalo ngasho ngathi abaliye kunyazi bengabe likhuluma ngendaba zikaNkuluNkulu lithi uNkulunkulu because uvula umlomo ukukhuluma uNkulunkulu ngaphakathi kwakho. Uma ngabe umuntu wedlozi uvula umlomo ukukhuluma idlozi kuwena. Uma ngabe kuyisifundiswa uvula umlomo mase kukhulunywa isifundiswa ngaphakathi kuwena. Kuya ngokuthi ungubani. Hayisho le nto le. Ngaphinde ngasho mangaphosisi bekade ku30 January kulonyaka. Ngathi uma kuthiwa bengu-advisor we-ANC bengizoyitshela ukuthi ayimiyeke uJacob Zuma ingamjahi ngenkantolo njengoba kunirun eya kuma elections ngoba ngeke bamuwine ngenkantolo. Ngasho ngachaza ukuthi ngobani ngabe sengishilo ngathi ngoba ngibuka ama spirit indlela amsupporta ngakhona ngibuka amandla akhe ukuthi aphezulu and lento uyiplanile uyayazi ngeke uzumshaye ngento ayiplanile. Nangampela kwenzakala ngithuke ngomama sengibona izinyanga ezama fake sezithi kusebenza umuthi kuJacob Zuma ngathi lento ngisho ngomhla ka30 engekho umuntu wayengayisho sezithi izinyanga uyabona umuthi uyasebenza mhlawumbe ngimchazele ngoJacob Zuma nomuthi. uJacob Zuma uyayithanda izinyanga futhi uyimisela ukuyisupporta noma ingayiphi indlela kodwa deep down ispirit nepower kaJacob Zuma ingaphezulu kakhulu komuthi. In fact abantu abasebenzisa imithi lento ibheka kanjani ubheka ukuthi ubani odinga usizo kubani. Izinyanga izona ezidinga usizo kuJacob Zuma akuyena uJacob Zuma odinga usizo ezinyangeni. Izinyanga izona ebeyicela ukuye eParliament. Siyacela baba usifake usenze siye eParliament baba siyomela izinyanga nje noma ikanye ziyahlupheka izinyanga ziyahlukunyezwa izinyanga ziyavalelwa izinyanga. Who's battling? Who's desperate for help here? Who's desperate for help? Bacela usizo kuJacob Zuma. Njengoba becela usizo sekumele uJacob Zuma ngqondo bakhe abheke ukuthi izinyanga ngayixhasa kanjani kodwa hayi ngokuthi ziye eParliament. Leyo ukuthi izinyanga zoye eParliament into engekho ke leyo. Kingiphaka indaba zinake ziyinyanga eParliament. Phela lapha eParliament bafethu kuya into esuke isicwaningiwo yaphasiswa ngokwezempilo ya approvewa ukuthi yes uyabona ke la lento siyasgrivizo lento iyasebenza because isebenza kanje even namanje izinyanga zakazi ukuthi zisebenza kanjani. Izinyanga they are divided ngoba inyanga nenyanga imeli idlozi layo la kubo akufani nodokotela. Odokotela baba baya trainwa, they go for the one and the same training. Udokotela ose Cape Town usebenza ngendlela efanayo nodokotela ose Mpumalanga, ngendlela efanayo nodokotela ose Johannesburg, ngendlela efanayo nodokotela ose KZN. Baphethwe inhlangano eyodwa odokotela.
abacomplya kuyona leyo nhlangano. Inyanga azinayo organizations ezicomplya kuyona. Inyanga isebenza ngendlela yayo. Uma uza King Bhaka uzokusebenza ngendlela yakhe. Uma usuya Cape Town, ofica Cape Town nayo ithi kusebenza ngendlela yayo. Uma uthi uyahamba uyale uzofica igebenga ngendlela yayo. Uthi uyale umuntu ukusebenza ngendlela yakhe nedlozi lakhe. Kanti le ndlela asebenza ngayo akuyona indlela okuyiyo ezosiza umuntu, indlela yena ezomenza cebe. Yini ungayizwa lapha? Indlela yena ezomenza cebe. Hayi kodwa ukuthi uthi izosiza umuntu. You can't govern inyanga. Because maqalwa nje kuthiwe enyangeni mawuthi unomuthi noma uthi unembiza, ake uveze ukuthi uhlanganiseni kule mbiza lothi unayo. Inyanga ayifuni ukuyiveza leyo nto. Ayifuni ukuyiveza. Idlozi lami ngelifuke ngevume ukuthi bonakade bazontshontsha umuthi wami. So izolawulwa kanjani ke leyo nto? Uma uthi uyimele leyo nto, uzomela yipi? Uzomela eCape Town noma eKZN mase ihlangene. Ngeke ikhulumi language eyi-1 inyanga. Ngeke ikhulumi. Most yezinyanga ziyagebenga. Zimbili zintathu ezingagebengi. Hayi ukuthi azikho ezingagebengi, but zimbili zintathu. Leze inyanya uma ngikhuluma zigebengi zonke lezo zinja. Once inyanga ngathi mangikhuluma yanyanya, asisigebengu. Inyanyiswa yini? Ngiveza amaqiniso angafuna vele ngoba yindaba iyadla. Kufanele kuthiwe abantu abaretire emsebenzini bathathe zonke imali bazifuhlululu enyangeni. Ngoba inyanga izoyiphinda phinda leyo mali 500,000 ophume nawo kanzima for 10 years usebenza. Uyonikeza umuntu ongazi nokuthi yini uku-investor. Uthi uzoyenza iphinda phindeke. Emva kalokho wenzani mase uyithathile uyakubhlocka noma uyakubulala. Kunamaqala ahanjwayo abantu bakhipha 300,000 benika inyanga ithi ezophinda phinda, kodwa emva kalokho inyanga mayisidla imali ayisakwazi ukuphinda phinda isiyababulala abantu. Umuntu ongathi uyomela inyanga eParliament uya understand qhathi yini umnyanga. Screening sezinyanga ukuthi senze screening ke manje. Bayasenziwa kanjani? Nansi inyanga iseParliament kuyazwakala 2 weeks down the line kade scam abantu. Izoba kanjani eParliament? Kade scam abantu. Khona abantu abakhalayo ngayo. Izoqhubeka imi. Kuze usemude umsebenzi wenyanga. Yingakho inyanga ngokomthetho isebenza private. Abantu bazi esigodlweni. Uma bengagculisekile abantu beze esigodlweni bezothi asiculusekile. Inyanga kumele ba-attend. Benza ama-record. Ngiyile esigodlweni, ngamtshela ngiculusekile, wangibalekela, ngaphinde ngamfonela, wangiblocka, ngafika, wathi angenza ukuthi kwangenzeka ube nama-record. Then-ke lapho-ke usuyaqala ucomplain-ke noma ingayiphi indlela. Usuyile esigodlweni. Inyanga iyele esigodlweni la ihlala khona. Inyanga uyabona izinyanga kuthiwa zigcwele emafletini, zigcwele emafletini zisebenzela khona. Bafethu lokho akuphephile. Akuphephile. Ngoba kusasa ungayifica uthile efletini. Inyanga ikukhombisa ihlalaphi. Fika nje kube wenyanga. Uthi hayi ngifikile. Uyibona izingane zenyanga. Uyishiya imali, uyishiya kube kwenyanga. Tshela mina lokho ngipha. Into engishilo ziningi kakhulu. Ngiqonda ukuthini ngalento. Ayikho inyanga ezoya eParliament. Ngoba njengamanje inyanga nje lezi ezifuna eParliament azikwazi ukuhlola, azikwazi ukulapha. Uma ngase kubuka nje kwimanje. Kuba kuyimanje nje manje. Zithi kusebenza umuthi kumsholozi. Deep down umsholozi baba. Ukholelwa kakhulu umsholozi edlozini lakhe. Ukholelwa kakhulu umsholozi kubantu abamthandayo nabamsupportayo namadlozi abo abantu. Uma elwa izimpi umsholozi usebenza ngabameli abasezingeni. Kule case alokho ewinile umsebenzi ubamela umsholozi, icredit yokuwina lama case akho umsholozi ayiye kubameli bakamsholozi. Ngijabulile ngibona abanye abantu bencoma odala impofu. Akancane futhi nosikhakhane. Khona usikhakhane lapha ya. Naye
oy senior advocate angcono sikhakhana abangcono futhi nama attorney are behind everything noma nama advocate noma attorney because lento yecase kaMsholozi yinto abameli abahlangene kuyona abayilwayo the credit bafethu ayiye kubameli ngoba umeli omeboxi omayo enkantolo bese yakhuluma ummeli lapho iclient isuke ithuli iclient thiwa ingakhuluma uMsholozi amandlezo lakhe asebenza nini asebenza lapha enkandla bese befika abameli enkandla ngoba kunesikhathi ukuthi abameli baye enkandla bayohlala noMsholozi uyakhuluma bayambuza uyakhuluma umoya wasenkandla uyabagubezela abameli uMsholozi uyakhuluma ngendlela akhuluma ngawo nezidalwa zakhe uyabona uyasho ukuthi hambani ke mase kuzosuka abantu beyo support enkantolo abantu abasuke bengaphandle enkantolo basuke bengahambi bodwa basuke behamba namadlozi abo kusuke kukhona amaqabana ashona asakwathi uMsholozi ahamba nale mimoya lapha eminyango ngenkathi bengaphakathi uMsholozi nabameli i-team yama spirit isuke ngaphandle i-team ingakho kuumsebenzi kaMsholozi mayephuma akeze kwi-team la ngenkathi abantu besho bejabula bethi iyonto isho ukuthini kuvunye emhlabeni kuvunye emazulwini akuwona umuntu osebenzayo madoda uMsholozi mangathiwa wakwamfanisa ngasenyangeni mhlambe ngaba ukuthi uwukwe ifamily yakhe yathi ake sidlule uye koncinda ncinda uyizinga laMsholozi lisezingile liphezulu kakhulu when it comes to spirituality akuyena lo muntu ongathi mayephuma athi akuyona lo muntu ngoba inyanga uyithatha zonke angadla umuthi wayiphi inyanga aye kumuthi wayiphi inyanga ngoba uthatha zonke ziningi inyanga evolunteerayo kumsiza khona ngisho ezabe sifazane kade ngichecka nje khona ezabe silisa khona nomunye ugogo bengimbheka nje naye osupporta uMsholozi ngayo yonke indlela lapha ya kumsholozi oyinyanga ugogo ngimdonsile ngoba spiritually khona ngisho omunye umkhulu engimbonile khona ngisho abanye abavolunteer abanye bagcine bemnika avela ngayisebenzisi ezinye lezo zinto ngoba phela mawufuna usizo ufuna uhamba uyofuna usizo akulona usizo kufanele uthi ngizokusiza wena hayi uwena kumele ufune usizo kumuntu manje mangabe ungayikofuna usizo ingoba uyazi ukuthi uthembelile fana nomuntu athi usindisiwe qhamuke umngani wakhe athi osebenzisa lana mngani wami ngakayisebenzise le nto kodwa unqina ukuphonxa ngoba ukukhonzile uzoyithatha lento afika ilahle kodwa wena uhamba ukhosha hey usebenzisa into yami uyilahlile le nto bafethu asiwakhulumeni namaqiniso angisoze mina ngayikhuluma into engiziyenze ngasho futhi ngathi ubaba usele labaphosa uzoyithatha i-term yesibili kodwa ngeke azayiqede nangampela ngasho kwenzakalana ngasho uyavela mbuyisela i-ANC ukuthi abe president we-ANC yambuyisela as a result nanamkwala noma esethi ufuna ukuresign yena kodwa i-ANC yambuyisela amanye ama leaders ANC ambuyisela ngoba ngase ngibonile bafethu mhlawumbe anginixoxele something namhlanje ngoba ngiyazibothi nginesikhathi kunesikhathi sokuthi la kamoya angifuni ukuthi emkhathini because once uthi emkhathini kubantu kulenye into eziningi umkhathi bahlale bexoxelwe inganekwane ngomkhathi kodwa la kwa spirituality khona isikhathi sokuthi makuzokwenzeka into emhlabeni iqale discusswe ngokwe cabinet yaka spirituality kuleyo cabinet nami as a king ngiyahlala kuyona yaka moya ngiyahlala lo cabinet nami hayi leyo yokuxoxa kanje ngihlala kule yaka moya njengoba ngihlala kuleyo komoya ipower yami ihlala kuleyo team leyo inginika ithuba ukuthi ngazi into ezokwenzeka into engiziyenze because isuke isiqediwe yaboshwa noma yinini mase ngithe ipower yami ehlala lapho emele mina mase ngifike esigodlweni seyingitolikela because mahlala ipower yami ihleli mina lapho because power yami isuke isebenzisa mina kodwa mase ngitolikele esigodlweni ngokwenyama ke manje sekuma kwathiwa ukuthi kuzoba nje ngeke usadabula ingakho ngayitshela ngathi kuthiwa bengu-advisor we-ANC bengeke izimjahe uzuma ngezinkantolo uvela ungazi ukuthi uzobavala kanjani umlomo noma uzosho kanjani ukuthi ayifusiyakuthola wena bethi uyakhuluma uvela ungazi kodwa bese ngithemba ukuthi mangikhulumile omunye uzothatha mina kodwa ngengayisho mina ngathi mawulapha emakhaya uxakekile imali ayikho ngempela
ngathi ngiyakucela mfethu ukuthi ngo-12 ebusuku khanyisa ikhandlela ube ku-R1 bese uyakhuluma ukuthi ufuna ingcebo yakho ufuna ize kanjani. Uma ufuna ukufunda isho ukuthi ngifuna u1 no2 no3 kodwa ngizoqale ngenze le course. Ngicela kuhanjwe nami mangenza le course. Ngoba susa le mentality yokuthi uzolala uye kumuntu ucele. Ama scammers asebenza kanjalo. Ayikho lonto. Ukuthi uzolala uhlanganise u20,000 bese 20,000 uyofuhlela kumuntu akunika into bese uyaceba. Into engekho leyo. Ayikho yakho leyo baba. Azi ukuthi ingcebo uyifunayo ufuna enze kanjani. Unama business aseshona phansi. Khuluma ukuthi ama business ashona phansi angisenawo ngisho imali ngamakhanda. Ngiyacela ninginike imali ngamakhanda ngoba ngifuna phakama ama business ami. Izwa ngami uzoyithola imali ngamakhanda. Uma abantu bakini behlale beyiveza ngokuthi bayidlozi lasemanzini abantu bamanzi mawukhanyisa ikhandlela faka amanzi kwiglass ekhanyayo bese ufaka u2 phakathi. Yabo 2 phakathi. Once kwaba namanzi kungena u2. Ngoba nje uma uyamanzini ke ngibabona abantu beyemanzini bephethe amashumi ngithi awubheka abantu abazifokhola. Ke ngibhaka yindaba kube u2 emanzini ngoba bake bezwe abanye kuthiwa faka u2 kodwa futhi kubuye kuthiwe edlozini faka ishumi. Ingoba khona iland khona namanzi. Khona idlozi la kwiland. Khona idlozi lasemanzini. Ngiyoyichaza one day. Idlozi la kwiland linamandla kodwa lingaphansi kwidlozi lasemanzini. Ukudemonstrate kanjani lokho mangabe ukhuluma? Idlozi la kwiland mhlawumbe uyathandaza, mhlawumbe uyacela, mhlawumbe uyethuneni, mhlawumbe uyephi, mhlawumbe uyedlozini ubeka ishumi limele idlozi la kwiland. Uma sewuye emanzini ngabe umfulo ohambayo, ngabe idamu, ngabe ulwandle uphatha u2 ngoba yindaba uyabakhombisa ukuthi uyazi ukuthi bakhulu kunedlozi la kwiland. Umehluko uba lapho. Uma sewuthinta amanzi endlini yakho u2 odingakalayo. Uma ungezoba involve amanzi uyazikhulekela nje ishumi R1 into edingakalayo. Uma usohlanganisa u2 neshumi u2 neshumi ingoba lapho sekuhlangana amanzi neland. Amanzi ke neland uhlanganisa amadlozi amabili amakhulu la. Lokho kwenziwa bengabe ubethela ngendlela yakhona. Mawubethela nje ufuna kube nengcebo lekhaya lokho esibuye sikwenzeke thina. Mawubethela ngendlela yakhona uzoba namanzi edamu ezongena emgodini kumele libe khona ishumi elizongena emgodini. Kumele ube khona no2 futhi ozongena emgodini. Idlozi la kwiland nedlozi lasemanzini alikhombisa amandla kulezi ingane ezilanga phakathi lekhaya. Yenziwa ngaphakathi lo nsebenzo. Mase kuba insebenzo yangaphandle kwegceke ihlukile ke leyo ngoba ithinta imimoya. Kufana ukubeka isecurity uyibeka ngaphandle kwegceke awuyibeki ngaphakathi kodwa abantu bakini ubabeka ngaphakathi kwegceke. Abantu abaningi abawazi umehluko. Umuntu ogadile nje lekhaya uba ngaphandle uzakhelwe indlu engaphandle kodwa umuntu walekhaya uba ngaphakathi. Awuthatha umuntu wangaphandle umfaka ngaphakathi uthatha wangaphakathi umfaka ngaphandle awuyenzi lonto. Abantu abaningi bayimoshile lonto bethi bayabethela umuntu alanda izinto afake izipikili zibheke phezulu afake imbese ibheke phezulu afake imithi angayazi afake itap angayazi athi uqinisa igceke lakho deep down uyalithakatha igceke lakhe uyalithakatha igceke. Uma ngabe ulwa kuthiwe nakho mina ngilwa nomzobe lapha angikwazi ukufaka imbese la kwami kodwa ngithi ngilwa nomzobe angihambi imbese ngiyoyigqiba kamzobe. Ingakho kuqala abathakathi babeye emzini umuntu benqunu. Izathu zokuba nqunu zo2. 1 ukuthi ngoba sekumnyama angabonakali naye mnyama. Uyabo umapuna mnyama. Makwenzekile nambona nathi niyamjaha ningakwazi ukumbamba kalula ngoba uzombamba kanjani phela ayikho into yokumbamba ungaloku umphuthaza aza yongena kwakhe. Mase ziyowangena kwakhe awusakwazi ukuthi uthi kade kwakho ngoba usekwakhe. Wena mawukuthi bezothakatha kwakho mubambe esakwakho. Bengabe esekwakhe enqunu umbambe kwakhe wena ubuzomripha wena umkhumulile. Inhloso kuba nqunu kwakade kuyileyo ngoba yini uyemzini umuntu awukwazi ukuba nqunu kwakho bese ugqiba imbese ugqiba inaliti ugqiba amakaka ngoba kubuye kushawana ngesichitho. Mawushaya umngani wakho ngesichitho noma umuntu okuzondayo ngesichitho
uzogqiba amakaka kwakho nemali emnyama kwakho azonukela abantu umngani wakho noma azonukela egcekeni lakho anukele ingane zakho amakaka athakatha lowo muntu amnukelayo uma ubulela inkuku emnyama uyibulela kwakho never inkuku emnyama uyayikhinya uyoyiphonsa kulowo muntu loyo omthakathayo uma kuukuthi unemimoya okwazi ukuyithuma unyukele entabeni bese uyibulalela entabeni ubase umlilo wayihlohla inalithi bese uthatha isithombe salomuntu ombulalayo uphinde usihlohle ngaphakathi lenkuku emnyama bese ubhala igama lakhe isentabeni lapho uyayithumela imimoya yalo ethumelayo uthumela vele imimoya yasentabeni uma yonke uzoyenzela kwakhe egcekeni uqonda ukuthi izingane zakho zonke manje azikwazi lezi ibhobo ngoba ngaphakathi kwawo khona izingane zakho mayisuka lento izovela ibona ingane yakho ebuye igolozele ifike ishaye kuyona bafethu lento ijulile lento ijulile uma ngase nje kuthiwe ake kuhlolwe manje ukuthi ubani ezogcina kupresident wezwe kuze kuyophela iterm ayikho inyanga ngasho lonto thiwa okay ke inyanga ifuna eParliament izoye eParliament ebeke yahlola ukuthi ubani ozogcina eUpresident kuze kuyophela iterm ayisho ayikho ngasho kodwa mina kengibhaka ngizokwazi ukusho mina ukuthi ke manje ubani ozopresident iziyophela iterm mina ngizokwazi engizomusho uyena ozobe president yezwe iziyophela iterm kwala yakufakela mina ngizomusho angidlali phela mina uma ukuthi wakwathi mawungibuka wacabanga ukuthi nginto edlalayo fuck off baba fuck off zingizikhulumile izinto eziningi ngakhuluma nangabantu abakhulu mina ngakhuluma ngabo nje akho umuntu obakwathi siyakubopha kingibhaka awuthi sikubophe ngahamba inkantolo ngoba ukhulume ngamamanga ayikho lonto ngikhulume kakhulu ngamanga mina ngikhulume ngisho ngamaphoyisa ashone eGoli ukuthi afebe kunje egoli kwakhanya abantu baseGoli bathi hayi inkinga kingibhaka awazi wathi omunye uyazi mina ngumakhelwane lento eyichaza iyona kanti inhloboni yomuntu ngathi ngiyinkosi emhlabeni ngiyindodana kaNkulunkulu emazulwini fala yakufakela khuluma yonke into mina izikhona yini inyanga ezingathi zistrong izona ziyakwazi ukuhlola engase nje kuthiwe okay nithi niyinyanga ake sibone izinyanga ke ezikwazi ukuhlola nekwazi ukubona into engakenzeki izokwenzeka yini ngiyoba ngedwa uma khona othi angangijoyini abe nami asiqale manje aphumela ubala athi uyena abo sikhulume ngento abazokwazi ukuyibona abantu bisiyenzeka ngeke balunge and kade ngibuka nje khona izinyanga eseyilinda mina ukuthi ngiyisho ukuthi izokwenzakalani mase ilinda isikhashana mase zikhuluma le nto ngathi seziyahlola kanti besizwe mina ngisho sengiyibukile le nto ngisho mina ungaya kwivideo yami yangomhla ka-30 January uzofica ngijuluke ngimanzi ngithi makuthiwa bengu-advisor we-ANC bebezofocus ekuphusheni umzabalazo bangajaha uJacob Zuma ngoba ngeke bawine ngenkantolo entweni ayiplanile ungayibona uye-30 January nje ukuyibuke ngigqoke isikipha esimnyama bengaphosisi afuna ungazi mina mfethu kulula ikaba kuphaka isibongwanza bathi ngihambile bathi ngizenzile bathi wathi lupha kuda kweyini ngengwale phoqa imiza bafakazana ngotholotho ngamentshise thuluza ngahambi nalo ngifice ensimini xa uxakile kusazoshuba sengezeka noma yini kuma bavuke njengeda ngabane ngulo gwatho ayikhulu foba khanda ngindlonje namakhanda amabili elisithathu elenkosazana dame ningasho ubusekane ehloko ngqwele ngaphuphi inyoni ziphupha mihla namalanga mthombo ogelezayo ngabonakala amanzi ukuthi aphumaphi kodwa kuyabonakala lapha ephuma khona ngathini mina bathini bona kunjani mabusha akungitshela into eyodwa ekuthiwa kingibhaka wake wathi kuzoba nje kwangenzeka sengikhuluma izinto eziningi zenzeke zonke and manje address into futhi ngiaddressa ngendlela yokuthi yizwe ngitshele nawe ukuthi mawusekhaya mfethu umsindo mawunomsindo kuba kanje
Nginithanda kakhulu. Ngomgqibelo ngizophinda ngibuye futhi. Ngizobuya nje emini yantambama, hayi entambama nje ngabo 5 ngomgqibelo. Ngoba ziningi into efuna ngizi address. Ngoba mfethu uyabona ayikho into ebuhlungu njengokuthi ushone lo muntu omthandayo bese ungazi ukuthi kodwa ubulawe yini, bekufanele yini, umoya wakhe uzolala ngokuphumula. Mina ile ngingena khona makuthiwa khona umuntu odlulile, ngiquickly ngibheka ukuthi ke manje yini emenze wadlula. Umoya wakhe ke nje seyidlule ngeke ubuye yini ube ingozi einganeni nakwi family, because khona into enjalo. Uyabona ke makuthiwa ushaba idlozi ingoba umuntu wakini usuke ethwetshuliwe, wenziwa ini isilwane, kodwa yena usuke ngaboni ukuthi uyisilwane, usuke ethi uza einganeni zakhe kanti useyisilwane uthwetshuliwe. Kodwa maye ethwetshuliwe umuntu uyaziveza. Khona ukuthi umuntu athwetshulwe, khona ukuthi umuntu avalwe ukuthi angawusiza umndeni wakhe. Yabo, uma ngabe umuntu ethwetshuliwe uyakunika amasayini, akhamuke ekhala, akhamuke limele, akhamuke egqunqile emnyama, yabo, akhamuke eyinto othi ufuna impendulo, uyafika kuwena, uyakubuka, uyafuna ukukhuluma, kukhulumeki, uthwebulekile leyo muntu. Khona izinto ezithi beke wakhuluma nje uzobona, izamsabisa. Kodwa umuntu wakini bengabe ezothi nje nya angakhuluma hlobo nani, noma ungamphuphi inhlobo zu2 izathu zongamphupha umuntu wakini. Esokuqala kuyenzeka ukuthi uvaliwe, ingakho engakwazi ukuyibonakalisa. Uvaliwe ukuthi lala ungaveli kulabantu, okokuqala lokho uma evaliwe. Okwesibili kuyenzeka ukuthi akavaliwe, kodwa yini uphila kuwena. Wena uyena usephila kuwena. Uma uvula umlomo ukukhuluma yena, there is no need ukuthi umbone ngoba vele uphila kuwena. Ubona ngani uphila kuwena? Ubona ngokunqoba nje. Kunezinto odlula kuzona ungazi udlule kanjani, kunezinto ezinqoba ungazi unqobe kanjani. Ingoba yindaba uphila kuwena, ikhona into enjalo. Umuntu akini nje avela aphile kuwena. Kwesinye isikhathi ngisho ukhuluma, kuthiwa hayibo wazi wakhulumisa kwakhe. Ngisho inkani, ube nenkani, kuthiwa hayibo wayesaba nenkani njengosibanibani manje. Wayesaba kanjena manje naye. Wayesaba kanjena manje. Hayibo nange ngizokuthi uphila kuwena, ngeke uzumphupheke lapho. Uyena nje wena. Hayi ngeke ngeke amagula. Kulungile vele ngiyabuya umgqibelo. Baba yini. Inamba yami 0798130260. Kuba mnandi bengabe uzowathapha. Noma uwathapha futhi kuba mnandi bengabe uzobhala. Ngoba ukubhala ngikwazi ukufunda ngisho ebusuku. Angikhulumi kwi-inbox madoda. Iyodwa inamba engiyisebenzisayo u0798130260. Lama scammers alokho enizama lapho ngenamba ezahlukahlukene, lawo enikhuluma nawo ko-inbox. Mina uKingBhaka akakhulumi kwi-inbox. Ngicela nitshele nabanye abantu. Ngisho ungabona umuntu ebhalile phezulu wanesithombe sami ngigqoka into ebovu athi uyimina, akumina. Mina ngikhulumi kwi-inbox. Mina uyangifonela ungibhalele ku-WhatsApp. Ngizowuphendula kwinamba ethi 0798130260. Njengamanje uma ufuna umakhanda u7000 uyakwazi ukufika mase ngiyakutshela ukuthi usebenza kanje. Hamba uye endaweni ethile zokuthi ufike ekhaya wezokuthi wenze kanje ukhulume kanje wenze kanje u7000. Uma kuukuthi ufuna ukusetshenzwa yimi ngezami izandla, mina siyalela ke edamini lamakhanda. Kodwa masede lamakhanda zu2 izinsuku ekuvumeleke ukuthi ngingene ngazo mangizosebenza. uLwesihlanu noMgqibelo. Kodwa mawufuna umakhanda kuphela uzowuthola nini ngoLwesithathu ku44 Rocky Ridge Road Hillary eMount Vernon. Mali gejile uLwesithathu bekuba uMgqibelo. Kodwa mali gejile kumele wenze kube yisonto ke. Ngesonto futhi uyakwazi ukuthola umakhanda. Mina ngizokutshela ukuthi hamba usebenze kanje. Manje inqwaba yabantu uma ngibayalela bagcina bewusebenzisa
noma benza ngendlela ongeyona ngithi abanye abantu bayawasaba amanzi abanye abantu bayasaba ebusuku uma ngithi abasebenzisa ebusuku kanje bayasaba ifuna kube yimina ke ozokusebenzisa so ngenzela le yonke ke insebenzo kuba u10,000 edamini lamakhanda lapha yana bekithi ngicacise leyo ndaba akudlalwa ke lapho ke yabo uma ufuna ukuhlola ke kuseceleni uyabo ukuhlola kuseceleni futhi ukuhlola kuyagqilaza ukuhlola bafethu khona ukuhlola khona ukuxoxa inganekwane uyabona lezi inganekwane eziqoqwa la emzini yabantu umuntu uthi uyohlola athi umuntu wazala wembethe athi umuntu khona ingubo eyaduka athi umuntu izidalwa zakho zithukuthele athi umuntu khona umuntu okubelethisa isilwane athi umuntu khona into lezo nganekwane ezakudala lezo nganekwane njengamanje umuntu mangabe uthi uyamhlolela ufuna ungena esigodlweni mawungena khona kwenzakala umqondo uyahamba noma kube nesithongwana uthi zwi esigodlweni bese kudlala ifilimu ukuthi kunje bese uyabuya uzotolekela umuntu umtshela ngento eyenzakalayo hayi ngengane kwani ukuthi kunje kwakho kunje ukuhlola yonke elula manje abantu bajwayela ukuya la kuzothiwa khona abantu abadala bathukuthele abantu abadala bafuna imbuzi abantu abadala bangaphandle izidalwa zingaphandle wemadoda imali ngimtshele mina idalwa hey angane uzongizwa yini mawufuna umchallenge you can do that idalwa khona ezihlala ekhaya basikhuma ngedalwa makuthiwa zidalwa kushiwa abantu abawu2 kushiwa inqwaba yabantu khona idalwa ezihlala ekhaya khona idalwa ezisemsebenzini khona idalwa ezihamba nawe ezikugadela uhamba khona gadiwe ingakho noma ufika kuphi unelungelo ngisho ufike ehotela unelungelo ukuthi ukhuleke ehotela ngoba uhamba nezidalwa uhamba noNkulunkulu wakho okugadile la uhamba khona ungena ehotela la ubukhe khona zikhona idalwa zakhe ehotela ungena emqashweni la uqashe khona zikhona idalwa zakhe emqashweni kini emakhaya zikhona idalwa zakhe isemakhaya uma kuthiwa idalwa zingaphandle azingenile kushiwo ziphi kodwa ubungaphakathi wena ngoba mangena wena kungena nedalwa kusamele sibafundise abantu uma ngena wena uma ngabe uza lekhaya la kanzama awuhambi wedwa uhamba nedalwa zakho uthi ungena nje ungena neteam ohamba nayo idalwa zakho ungena emotweni uhamba emotweni khona idalwa ohamba nazo emotweni ezikugadela ekuzana uma sewuthakathiwe emotweni yakho kuba khona idalwa mase kuba khona nezilwane izilwane emaziningi ngaphezulu kwedalwa zizola nedalwa siphinde zi-overpower ibisiyagengqika imoto kodwa idalwa la ufika khona mfethu ngisho uye entombini yakho mfethu uye ekhweni lakho mawungena ekhweni ungena nezidalwa ngisho umakoti ezogana ezakanzama uhamba nezidalwa zakubo uzongena nazo kanzama izidalwa zakubo iziphi lezi idalwa ekuyithiwe ziyafakwa ngoba zingaphandle kodwa ubungaphakathi wena ngisho mfethu ucela ukuthenga umuzi ufuna ukuthenga umuzi uthandaza ufuna ukuthenga umuzi idalwa zakho suke zikhona bese ziyakulwela ukuthi into ayifisa yenzeke uma sewuthengile umuzi ngenkathi ungena nje uzoviewa umuzi usungena idalwa zakho mawuthi uyokhombisa idalwa umuzi uyokhombisa ziphi idalwa kube kuyizona ezikwenze wathola lo muzi unawo ngoba phela idalwa zakho ezikwenza ukwazi ukuthola lo muzi uthole izona uma sewuthi ngiyokhombisa idalwa noma ngiyobikela idalwa noma ngiyofaka izidalwa ubungaphakathi wena kanti iziphi lezi ezakutholela umuzi idalwa awuyifaki emzini wakho wenzani uyazibonga ehlapha uzo mehluko manje mawuthenga imoto awusho ukuthi hayi ngisawofaka abantu abadala emotweni uthi ngiyayibonga imoto yami umuzi uyawubonga umuzi uyabonga ngento osuyizuzile ubonge emhlabeni ubonge emazulwini kodwa uNkulunkulu wami ngiyofundisa koze kube nini kude la siyakhona ungakhohlwa ngolosithathu ngisatholakala ku44 Okiridge uzofuna umakhanakhanda awufune kusetshenzwa yimina kodwa mawufuna ukusetshenzwa yimina ngezandla zami fona engathi futhi ungathi mawufona engathi futhi ungenza nje ngoba ukufona kubuye ifoni ibe le WhatsApp engihlale nginawo
bhala ngizobuyela kuwena futhi mangabe ubhalile ngangabuyela phinda ubhale futhi okusalayo ngizobuyela kodwa ungibekezelele lapho usukudila nami kanti efonini mawufona ibuye ibanje office babuye ingcingo buye gibelani kuthi kukhulunywa nomunye kufona omunye nalofonayo kube kufona omunye mangabe usubuyela komunye akusabuyele komunye loyibhampana kanti ku WhatsApp nje ukuthi mase ngiyabuyela ke mina kancane futhi ungasabi ukusho makhanda King Phaka ngidinga umakhanda ngifuna ukusetshenzwa uwe sengiyazi ifuna siye edameni ngiyaqala ngiyalungisa ngoba bangabe uyosetshenzwa yimi deep down ngiyayidinga imbuzi lapha noma iskapu mangabe ngiyosebenza umuntu edamini angikwazi ukusebenza ingekho lonto edamini ifuna ngiyenze ngayizolo ufike sengiyenzile phela ngeke mina ngithi ngizokusebenza ngiphethe izinkukhu angikwazi ukuyenza lonto mangizokusebenza mina funa izinga lithi phela udila nami imbuzi noma iskapu sizokudinga edamini so jika futhi etsheni namakhanda ngizokusebenza nakulona ngoba yindaba ukukhokhelile lokho hayi ukuthi nje na kuyafikwa thatha lethu cha kufuna ngikusebenze kwenziwa le damini lamakhanda ke King Phaka nzama dem. Thank you so much lapho nikhona ningadlali inyoni la zithi zimina uzukhuluma impela zikufuna o300 zikufuna o600 zikufuna o700 ama scammers lawo zimpatha nje zikunikeze enye inamba zithi hayi enye inamba le ungadlali igebengu unombabuko like bam because ngizoyiqashisa impela leyonto kumina uma ku WhatsApp unganqeni futhi uma ukuthi ngempela ufuna ukudeposit noma ufuna ukukhokha imali mhlambe kamakhanda unganqeni ukucela ivideo call ngoba lapho kodwa hayi ukuthi hayi King Phaka ngicela ivideo call ngifuna ukuchecka nje ngiyenza ivideo call if you are about to make a deposit. Thank you so much, Papa.